Hawu, hayi kwangiphinda ke lokho. Yazi akekho umuntu engiye ngahamba naye saye emalini ey'pokwe singavumelenanga ngey'vumelwano ethizeni. Kodwa into ebuhlungu ukuthi umuntu mase kumvelele bese abafowabo noma abantwana bakhe bese bengijikela sekufanele bekhona imibuzo engiyiphendulayo. Kodwa ngesikhathi bemiyeka uyise noma umfowabo ephuma ebatshela ukuthi hayi ngihamba noPyramid nenyanga ethize siye emalini ey'pokwe noma iphuma inyanga esigodlweni, itshela abantu ukuthi cha ngisaya emalini ey'pokwe ngihamba nalo mfana lo onamali ey'pokwe, abamvimba umuntu, abamtshela ukuthi angayi, bayamyeka ngoba usuke bathembisile ukuthi uzobuya nemali. Mase imeqa ngaphezulu ey'pokwe sezimkhipha ukuqina bese iyajika indaba ibiza kumina kube ngathi yimi engikhipha umuntu ngenkani esigodlweni sakhe ngathi akayofuna imali ey'pokwe. Mina kanye lo muntu obhedelwayo ngoba mina wangibhedela ngizokubhedela nami futhi wazama okuthize ngizokuzama nami ke ngihlezi ngizethemba ke mina uma sekufanele bekhona esenzana kona cha ngiyazethemba. Hayi nginsizwa nje yaziyo ukuthi ngalesikhathi sekhona lo ufuna ukuthi senzane khona sokwenzana futhi iyoyichithana impela. Kodwa ngaso zonke isikhathi ngihlezi ngizozwina ezami izimpi ngoba indlela engu-attacker ngayo ngeke-attackwe ngayo omunye umthakathi. Kodwa ke mana-ke ngikuxoxela indaba engigaxelisayo ke manje. Umfoka Luthuli ke lona uthi angimphelezele ngiyomkhombisa umgede ngoba kuyinto ayenzayo yena ukuthatha imali ey'pokwe. Ngivumeke nami ngoba Nkosi yami ave ngihlupha, ave nginomusa. Umuntu mekhulume kahle nje cha ngiyavuma. Cha umfoka Luthuli ke impela ke enze yonke into ngoba kwa petrol wawufakwe uye umfoka Luthuli. Hey umfoka Luthuli kumanje kumfoka Luthuli kuyembula kuyembeswa kubi ngisempini nje nabantu bakubo ngoba indoda impela kuthiwa cha itholakele kodwa iphambanelwe yikhanda. Ayikho right izinto ezikhulumayo nje ziyakhombisa ukuthi akukho right. Umfoka Luthuli kulimala kanje emgedeni. Ngabe ke nomfoka Luthuli cha uphethe isikhwama sakhe kumfoka Luthuli ke semithi uthi yena hayi unendlela azofika akhulule ngayo laba abantu bese ke siyakwazi ukuthi ke sithathe lokho esikuthathayo thina okwakhe ukufike bakhulule bebuyele kubantu bakubo bese ke sithatha lokho thina sikuzele. Sithena ke sifika nomfoka Luthuli cha beke isikhwama sakhe bese eqala ekhipha umuthi oyimpuphu wawudweba phansi ehambe enzofokhona laphansi ehambe enzofokhona ngawo lo muthi ngathula nje. Kuthe kusuka kwakhona into ekhalayo emgedeni ithi qaqa. Axhuma ngama kude lapha. Hey yaqhubaka inkunzi le nesibindisayo ke yachela ke ithe iqeda ukuchela ngalomuthi qhamuke ikhehla lithi ikhehla hey ayenziwa lento la. Uma ufuna ukwenza lento la hamba uyoyenza le usuka khona ungeze uzokwenza la lento yenza ngoba la kunempilo yabanye abantu, kunezinto zabantu abantu engafanele zibonwe yini. Hambani la mfoka Mthetho, thatha lo muntu wakho uhambe naye. Ngithi mina Luthuli asihamba athi Luthuli ngeke. Angikwazi mfoka Mthetho ngeze ngifikele ngizophikiswa zipokwe. Ngeke ngiphikiswe mina abantu abafa. Angibakhulule labantu behambe. Uthenga kaliguyini. Kuvele qhamuka izingwe, uyayibona ingwe. Vele qhamuka izingwe eziwu4. Ayi wafana.
ila kucace khona ukuthi wonke umuntu manje ubalekela impilo. Ngibona isikhwama ingwithatha isikhwama esijikijela phezulu kuchitheka amabhodlela ahamba emoyeni ngathi cha. Angilindiki into nje. Ngadla phansi. Ngabaleka ngashona phansi. Waphuma yena nazo lezi ngwe lezi. Waphuma wagudla iqele zimnamathele. Zimnamathele. Ngabaleka ngashona phansi ngawela umfula ngithe mangifika emfuleni la ngase ngima ngithi ngibheka phesheya nangiya unyuka iqele kodwa akasajahwa lutho usebaleka yedwa ngathi mina ngeke ngimlide ngakene emotweni kashaya zulu. Manje ufoka lithulike ngithola ucingo ngokuthiwa hayi utholakele kodwa akekho right. Ake ngisondele ngizochaza ukuthi kwenzakaleni lo muntu ngihambe naye. Manje mina ngikwazi ukuchaza inonsense ngoba lo muntu lo ngimtshele ngisahamba naye ukuthi lapha akuyona indawo yokuthi uhambe uyodlala uzolimala kwawuyena othi uyazazi unamandla. Kodwa ngibatshele nabo ukuthi leyo ndoda mayifa ayona inkinga yayo. Misangalele ikhanda abamhambisele eMaritzburg esibhedlela seyinhlanya ayikho into engamsiza ngayo. Hayi kodwa bafana ipoko. Ngoba komunye zishaya itrick kodwa kule ekalithuli bekuqala ukubona ingwe iphuma emketeni mina inikiza isikhoma senyanga isibhekisa phezulu kudabuka amabhayi. Ngayisindisa. Yey. Hayi bafana sengivumile ayikho inyanga esokwazi ukulunga. Hayi sengivumile. Laba nje bekungibhedela ngoba hayi izosusana kuzoba nzima ngempela ngoba mina angifuni ukudlala abantu akubhedelwa. Hey kunzima ebugedeni. Hayi kodwa beze. Hayi abafuna ukuza beze anginamona.